uNkulunkulu akakulona uphile uphusha uphumelelo pastor unengike lo uyabachaza amaphupho sibheka ke la udaba lwamaphupho njengenjwayelo kodwa ke inamba isenza ngoba uyimember ngoba uyanikela kwi-channel ngoba uyacontribute kwi-channel kuthokozela ukuthi nawe ube umuntu onikelayo kwi-channel sibheka la Hope Akambatha kodwa kufona kusongo 9 ya5 ntambama ngithi from Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Hope Mbatha sawubona phasa ngicela ukubuza ukuthi umuphupha ke umuntu omaziyo ongathandani naye ekufaka i-ring esandleni sokunxele kushoni okusho ukuthini uHope uphuphe umuntu abangathandani naye kodwa lo muntu loyo usho umuntu wesilisa uHope ngicanga ukuthi umuntu wesifazane lo muntu ke emfaka i-ring emfaka indandatho kuphi esandleni sokunxele kuyisandla vele somshado. Ngibaningi abantu abaphupha beshadwa befaka indandatho. Yebo siyathi umshado uyisifo kodwa njengala akuwona umshado kodwa indandatho nje efakwe esandleni kuye okusho ngaba isantu sa proposal. So number 1 nje ngokujwayelekile uma ngenze ukuphupha umuntu ku omaziyo uphawu oluhle nje uma ekufaka indandatho lokho kungasho ukuthi ngenze kuyakhonjiswa ukuthi kunenhlanhla yothando nomendo ezayo futhi uzothola umuntu omnene noqotho futhi ozimisele ozokushada ngokuhamba kwesikhathi. Abanye abantu yenze uphuphe ngabe umuntu omaziyo kodwa uthola lo muntu oza nalo thando noma lenhlanhla yomendo iyeza kuwe noma ingangavela kulo muntu loyo yabona kodwa suke ikhona iza yabona. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu omaziyo kuyaba uphawu oluthathwa njengoluhle uma ekufaka indandatho olungasho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu uyakuthanda ngakho ke uma ungamnikeza ithuba ngase ke azibophezela uthandweni lwenu nobabili yabona. So omunye ngathi hayi ingoba mhlawumbe lo muntu umphiwe uNkulunkulu noma umphiwa isidalwa sakho yabona yena umuntu ongabe ubambo lwakho ngaba kanjalo kodwa kasivale ngokuthi ke phela lento iphupho lisha izinto ezihlukene kubantu abahlukene lilodwa. So number 3 kuyenzeka futhi umuphupho umuntu omazi kube uphawu eluthathwa njengolubi kwesinye isikhathi kuma ekufaka indandatho ngoba lokusho ingenzeka ukhonjiswa ukuthi ke lo muntu noma ke omunye umuntu ononya uzama la ukukuvalela ke amathuba ukuthi uthole umshado uthole umendo ngokuthi ke akushadise wena nemimoya noma kushadise nento esipoko noma nento esilwane yabo ezobe seivimba ukuthi abantu bekwazi ukuzinza behlali kuwe yabona ngoba wena umuntu osovela njengomuntu osenomuntu kwelika moya noma kwele mimoya. Siyabonga kakhulu ke besibheka la ukuphupha umuntu omaziyo ekufaka indandatho kuhle kuphi kwabanye kodwa ke nganza kwethu nginako lokufisa ukuthi ngithi khumu echazeni amaphupho ku YouTube ngifocus channel bengifonele kuphela lapho. So uma kungukuthi ukhona umuntu noma le channel le uyafuna ukuthi uyisebenzise noma kukhona umuntu ongazi ayi beki offer uyithathe le channel uyisebenzise. Siyabonga.